Ungitshela ukuthi ingqoza yami ishaya ikhwela. Iyona into eyenzekayo uma sekameleni. Ngibone kungcono kwaleyo mali ebengiyibekela ukuya kini. Ngiyothenga le moto ukuze mangifuna ihuthi ngiyishaye noma Ngiyangidakela. Uyangisanganela kahle kahle. Ukhuluma khona osekhona shuthi khona osekhona ozongidla ithende shuthi khona. Ngoba phela ukwazi ukukhuluma kanjalo emva kweminyaka ewu9 yonke. Khona nezingane ngaphezulu. Uzongitshela ukuthi ingqoza yami ishaya ikhwela. Iyona into ofuna Phambi kwabo bonke laba bantu ngiyabuza baba ngithi mina phambi kwabo bonke laba bantu uyangihlanyela wena. Ukhuluma nami kanjalo. Ubunja lobo benzayo ubunja bokuthi ungafika ungilala iminyaka yonke emingaka bese uzongitshela ukuthi ishaya ikhwela. Ibidliwe uwe. Uyayibona into eyenzekayo manje. Ngicela wehlisa umoya. Uyayibona into eyenzekayo manje. Wena ovusa umoya thina umoya yethu beyiphansi angazi. Ukhuluma kanjani lo mfazi mekhuluma kanjani? Wena nje uyamdakelwa. Ungafika umbhebhe iminyaka yona umbhebhe manje. So umtshela ukuthi ishaya uwe. Kade ubani umuntu edlayo? Hayibo. Ngicela ukubuza ke wena uyindoda. Ungayikhipha inkomo uyikhiphe umuntu okhuluma kanje. Ungamuzwa nisonke lesikhathi. Kantwana ucabangani wena? Ucabangani wena? Wena uyizwa inkomo yakho wona uthi njani? Mawugeza ukuthi ugezani wena? Ngibuza ukuthi mina wakangiphenduli namanje. Wakangiphenduli. Ngibuza ukuthi ukhona nesengidla ithende. Ukhona nesengidla ithende, ukhona usumuzwa kangcono odlula mina. Ukhona. Ngikhulume ngokuthi makhuzwayo kuwena. Ngikhulume ukuthi inkomo yakho ayisafani nasekuqaleni. Awuhlangani naye phasa umtshele. Okwenza ukuthi ungakwazi ukuhlala nami phansi. Yikhona lokho okwenza ukuthi wenze kanje. Yini nje ungahlala nami phansi? Angithi wena unabangani wena. Yini ningakhulumi njengabangani ukuthi inkomo ihlala mina ngikhuluma umuntu engilala naye. Ngifuna mina umuntu engilala naye angitshele ukuthi kwenzakalani. Angithi angilanda abangani bami mina ngilala nawe mina. Ngi-expecte wena ukuthi ungitshele ukuthi kwenzakalani ngami. Wena ukhetha ukuthi uthenge imoto uhambe uyolanda ezinye izifebe uzoyifaka emotweni. Kunemoto nje obvious. Imoto futhi nalento ethi expire lasinayo ishow mhlambe ngakuzwela ukuthi expire ngempela yini. Uhlangana lapho webhuti. Cha ngenza isibonelo. Yazizwa ukuthi ngenza isibonelo. Lezi ngane lezi biza isibongo sami ngisenze njani zona? Uyamuzwa lo muntu. Njengoba ngibuza ukuthi awangiphenduli. Ngibuza lezi ngane ebiza isibongo sami ngisenze njani? Njengoba uthenga imoto, uyazi imoto ukuthi expense kwayona, uyazi maintenance kwayona, uzolala emotweni. Uzolala emotweni ngiyabuza umbuzo. Lezi ingane lezi ezibiza isibongo sami, ayibizi ngisho isibongo sakhe ihlazo. Ugijima uyothenga imoto ngenxa ukuthi imuzwa awusayizwa. Ekaba osoyizwayo, ekaba. Imoto. Ekabani osuyizwa? Ngiyabuza ukuthi ekabani osuyizwa. Ngiphendule nini? Ungangciki mina. Usunamaseke. Ungangciki, lalela lana. Le moto engiyithengile ngiyithenge ngoba ingcono kunawe ayikho into ezoshintsha. Emva kweminyaka emi-09 shuthi ubona ukuthi wena usengingcono ukudlula imoto mina. Sengiyikhuluma into engiyizele la. Angazi inesele manje. Mfethu mina ngikhuluma nawe umama ube right yonke into and